imfundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha. Konke akwenzela ukwakhiwa kwebandla. Uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi akube ngababili bangadluli kwabathathu badedelana omunye ahumusha. Kepha uma kungekho umushayo kathule bandleni azikhulumele yena yedwa nakuNkulunkulu. Abaprofethi-ke kukhuluma babili noma babe bathathu, abanye babuhlobo. Kepha uma kwambula utho komunye ohlezi ikhophi kathule wokuqala, ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye, ukuze bafunde bonke baluleke bonke. Imimoya yabaprofethi ithobela abaprofethi, ngokuba uNkulunkulu kasiyo wesiyaluyalu, kepha ngowokuthula, njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Verse 39 and 40. Ngakho-ke bazalwane bami, sondelelani uprofethi. Ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi, kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangempela. Amen. This is the order esongela ngayo bazalwane. As instruction ngakhona ukuthi maphakame umuntu abe ngexesha. Amen. Kwenzela sakheke. Amen. Ufana noba wakumzi awufaka amawindo eminyango kusistina sentime. Unyuka step by step the process. Amen. So njengoba silibanje sizobakhana sizoencourageana. Amen. Sizofunda. Hallelujah. So uNkulunkulu ufuna singene in that fashion. Amen. And mawubona ukuthi khona oselephakeme, you must give way, because uNkulunkulu is not a God of disorder. Hallelujah. Ufuna kube order. Hallelujah. So if someone uphakamile before you, you give that person a chance, and then Amen. Amen. There's also encouragement to tell them this name of prophet. Amen. We must also be quiet when there is prophecy in the house of God. Amen. Sikwazi ukuthi uThixo uthini. Hallelujah. Sizongena ke nabendlela zamanje ukulandelelana. Sizocela worship team yethu izosihlabelela umhlabelelo singene endobisweni. Hallelujah. Obani kuYehova mhlaba wonke. Baba wonke. Yes.
Alamasika. Rolo Nasekuseni ngiyabingelela bangcwele bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngicela sithule unamba 78 ekilongweni evangeli umama uThupha angithulele lona uvesi 1 no 2 no 3. Enhlizweni yami ngithulisa Jesu la. Amen. Enhliziwe Oh
verse number 8. By Hebrew chapter 13, verse number 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. More Proverbs chapter 8, verse number 22. I was born before the ocean. I was born before the mountain. So rapela modimo wa khale. How bala Genesis in the beginning was the way. God created heaven and earth. In the beginning, nali day. Before the beginning, mudimu nanza lite. The beginning, ikra mudimu anza lite. The body of Christ, the church, rapela mudimu wa yesterday. Litsula mudimu le rahaba abafika dikhoni tjeno dio thola go galani. Ori rukwile hore mudimu wa lena o ile bulani watle. Hey, rapela mudimu wa khale, rapela mudimu wa yesterday. Ibuye iri today. Ow. I'm the way, the truth, and the life. Rapela mudimu wa tsibaya wa re tsibang. O tsiba mahabana rena, o tsiba le ka sheko, o tsiba le ka o sa feleng. Mo lefaseng le re phela mo lona. Ke ra le wena, le bana ba rena, le metsi ya rena, ha ona forever. Forever is Jesus. Jesus is forever. Omungu fetha opela uri ingceba zakhe zimi kunaphakade. The building ra dibona, dikoloi da ribona, even the building irna le yona is not forever. Amen. The ever is Jesus. Are tshwareleng more than yesterday, today, and forever. Modimo o tsiba lo sasa hore wena o tlotswa o le jwang. Wena o tsebe. Ke ka hore mo rapela modimo wa yesterday, today, and forever. Modimo wa khale, modimo wa dithaba, modimo wa re lwelang, o re lwela le mo baneng ba rena, o re lwela le mo dibossing meberekong, o re lwela le ko mo makhelwane, o re lwela hohle.
Baba wetu na
Thank you, Jesus. Uyababuza ukuthi ungubani. Haleluya. Isikhathi sendumiso sibuza each and everyone ukuthi ungubani. Haleluya. Abanye bathi uprofeti uJona, abanye bathi ungubani. Bavela umbiko wathi the son of the living God. Haleluya. Umuntu aphinda abanye bathembele kwiqola zabo. Kodwa thina sizothembela egameni likaYehova. Ngoba ngeke usiyo ngokuwena. Hallelujah. Amen. Moving on to the program, sizocela the man of God ubaba uMbati asithandazele. Jesus. Baba wethu omhle. Hallelujah. Baba wethu oyingcwele. Hallelujah. Egameni likaJesu oseNazaretha. Thank you, Jesus. Israel wakwazi ukuthi wena I am. Ngoba uNkulunkulu okhona. Thank you, Jesus. Siyabonga silibandla lakho. Sibonga ubukhona bakho. Akabosi. Sibonga inhlanganyelo ekuseni. Baba wethu leyo. Hallelujah. Esingobani thina ekuseni. Ukuba wena uNkulunkulu ushiya amazulu. Wehlele enzansi emhlabeni. Ubozohlanganyela nathi ekuseni. Siyabonga ekuseni. Egameni likaJesu oseNazaretha. Jesus. Sibili unyenyezi ekuseni. Hallelujah. Baba egameni likaJesu sithi yamukela indumiso yakhe ekuseni. Yebo Nkosi. Ike yakho nowedwa awubani namuntu usisibandla lakhe ekuseni wenze